Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ukuthi asinikeze usuku olufana nalolu. Akekho njengaye, akekho ofana naye. Nginibingelela nonke endaweni nikuzona ngokwey'khundla zenu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ake ngibrifele abantu abasanda ukungena. Bafowethu nini nisanda ukungena. Sisebenzisa igama elithi uJesu Kristu inkosi. Isivumo leso esisithola kwabaseFilip chapter 2 uverse 11. Kodwa uma ufuna ukuzwa kahle indaba qala kuverse 9 qhubeka udina ku11 lapho lithi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu wamnika igama eliphezulu amagama onke. Ngaleli igama amadolo ayaguqa ezulwini. Ngaleli igama amadolo ayaguqa emhlabeni azaguqa ngaphansi komhlaba. Bese kuthiwa izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Qaphela-ke, asisho ukuthi uKristu inkosi. Futhi asisho ukuthi uJesu inkosi, ithi uJesu Kristu inkosi. 3 words siwasho onke. Lokhu kunika uNkulunkulu inkazimulo. Lokhu kunika uNkulunkulu udumo. Ilokho okusizayo. Basinde ey'fweni ngaleli gama. Bakhululwe emadimonini, bakhululwe emandleni obumnyama. uJesu Kristu inkosi. Ayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiphinde ngiqhubeke nokubonga abantu ikhulu ezazikhona eGreytown. Oyememile uMama uZondi elekelelana nabazalwane babememile kakhulu. Kwakukhona noChief Magistrate ephethe zomthetho eGreytown. Makuthiwa iGreytown-ke sisho ithina into encane sisho idolobha. Phela sisho idistrict yonke. Manje ey'ncane noma inkantolo ey'ncane emazidlulisa amacala ziwaseGreytown zisuke ziwaletha kuyena ubaba Masikane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ngaye, sajabula sathokoza wabusiseka naye ngokusho kwakhe. Nabanye-ke ababekhona iy'khulu ezazikhona, kukhona umfundisi ophethe ifraternal, baba umfundisi uMkhize. Madoda, ngajabula ukubona ubaba uMkhize sengade ngamgcina. Ngajabula kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuyena omema abantu ezindaweni zonke abalethe la ekhona yena efuna ukuthi akhulume alalelwe. Basuke bengezile kimi bafowethu. Abezile futhi ey'ndongeni noma kuphi. Basuke beze enkosini uqobo. Iyona esuke izimemele abantu ebamemayo. Ukuthi isebenzise wena wakhuluma kodwa uyena uJesu omema abantu wakusebenzisa. Sibonga ukuthi wame esikhaleni nawe wame esikhaleni. Nawe-ke siseza ngakini yime esikhaleni uthunywe ubalethe abantu. Balethe nabepolitiki. Balethe nje bazozwa ivangeli eliphilayo. Bazozwa ivangeli langempela, ivangeli likwiZenzo chapter 2. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Singenanga iy'nkonzo ezazikhona ezazizosusa ukudideka kubantu ngesikhathi sanamhlanje. Kukhulunywa nge-rapture. Kubantu bengazi umahluko phakathi kwe-rapture ne-second coming. Ubuya kwenkosi uJesu. Abantu abazi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoba ngomoya wakho ingcwele uyasicacisela izwi lakhe. Izwi lakhe licacile lithe liyakhanya. Inkinga ayithini esingalifundi ngokukhanya. Athi uJesu nikukhanya kwezwe. So sidinga ukusebenzisa lokhu ukukhanya esikunikwe inkosi uJesu masifunda izwi lakhe. Athi ngeke kudlule nagamana linyaka lishilo. Odlula izulu nomhlaba but ngeke lidlule nelodwa likhulumile lingawenzanga umsebenzi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu lapha eGreytown. Siyabonga kakhulu. Nani-ke nina abanye nizwile ngesonto ngimemezela ukuthi siyaphi nini kanjani esiseza kini. Ningasabi, ningabi namahloni noJesu wenu. Ngake ngasho ngenini ngathi thina esivimbile kuzohlwithwa ibandla. Ngoba uthelela ivangeli izoshunyelwa umhlaba wonke kube ngubufakazi. Uzoshunyelwa ubani manje ngafuna ukulishumayela nini? Mina ngehla ngenyuka ngiyashumayela. Ngehla ngenyuka nje anti niyamema nina nibaletha abantu. Manje-ke wena-ke wenze njani na? Ngiyajabula khona abangitshelayo ngasese abenza ama-open air. Bahambe bayoshumayela emgwaqeni, empambanweni zemgwaqo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu and kudinga isibindi. Uma uzithatha nje ukucabanga wena ungakwenzi, ungakwenza. So laba abakwenza bakwenza kanjani?
Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Abanye bahamba ibhedlela, abanye bahamba ama-police station, abanye bahamba iy'kole. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Hambiseni ivangeli bafowethu. Sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Sivinjwe yinina eningafuni ligcwale umhlaba wonke. Sifuna ukuya ekhaya ezulwini. Ngakho-ke ake sisebenzeni kusesemini. Washo njalo uJesu wathi ngimele ukusebenza kusesemini ngoba kuyeza ukuhlwa lapho kungena kusebenza muntu. Ake sisebenzeni-ke bafowethu. Ake sisebenzeni nje sibambane, sikhulekelane, sikhumbulane emkhulekweni ukuthi iminyango yezwi ivuleke, kushunyelwe nalabo engavunyelwe khona ukushunyayelwa. Udumo lonke lungolwakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyacela kube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume uzambule namazwi sesiwazwile asikhuthazayo. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Nansi enye into engifisa ukuthi ngisho. Ngothi into engifisa ukuyisho njalo. Bese bethi shonzi ibande. Uthi uma usuyifica ngale bese uyamangala. Khona ama-branch la anabantu abancane kakhulu. Thola ukuthi ibranch inabantu abangaphansi ka5. Thola ukuthi ibranch inomuntu oyedwa. Njengamanje ngikhuluma ngabantu abadala ke manje. Sengikhuluma ngabantu abadala. Ngiyaziyeka ingane, ngiyabayeka abasha ngoba maningi ama-branch abhalansiswe abantu abasha. Abhalansiswa izingane uSunday school. Phela ngiyibuka ireport ngiyitadisha. Thola mhlawumbe abantu abadala bawu2 bawu3. Bese qhamumuntu ezoreport u15. Izingane ziwu10. Yayibona lo nto le. So ke ake ngikhulume kulaba bafundisi labo. Befundisi bami, ngiyanicela ukuthi niqale nithintane nabefundisi abanabantu abaningi. Nibabuze ukuthi benza ngani. Ake nixoxe usondelane nabo. Awusondelane nabo. Ngizokutshela ukuthi obani. IBhamshela sinobaba uSithole. Useke walunguza ku8 wabantu. Wena unabantu ababili. Kwenza kanjani abe nabantu abawu8? Wena ube nabantu ababili. Kulo 8 lo uzothola ukuthi abantu abadala mhlawumbe bawu45 bawu50. Kwenzeka kanjani lokho? Uyothongathi. Khuluma ama-branch amakhulu ke manje. Thongathi ludlalela ko60 likehle lweqe kancane lula ko60. Ngiyabuza mina, aningane kumama umfundisi uMaseko. Niyozwa ukuthi kwenzakalani yini la yenzayo. Enye into enhle umama uMaseko unegroup yama-teenagers. Ama-teenagers asemabranchini amaningi akhona kule group yakhe. Bayancoma, bayasizakala. Wena indaba abakho bengekho lapho. Abakho-ke mina ngikhuluma ngabakho. Why abakho bengekho lapho? Why bengekho abakho? Angazi. Kodwa mina ngiyivula iminyango noma yini into enhle bafowethu eniyenzayo ukupromote umsebenzi kaNkulunkulu, asibambeni sisekeleni. Enye branch enkulu iWillowfontein. iWillowfontein senike nasondela kuBaba uZulu nambuza ukuthi Baba uZulu kwenzeka kanjani. Ngifuna ukudizelela akusho lutho ukuthi uselokishini useWillowfontein umlazi useduze. Hayi akusho lutho lokho. Ngani ukhona nobaba ukunene khona emlazi. Angifuni ukusho ukuthi akunabantu abangaki. Kodwa ukhona ubaba ukunene emlazi. Phakathi ngaye emlazi ngiyaxolisa embali. Phakathi embali. Kodwa lo uthe uba ngaphandle. Kodwa ubaba ukunene akasondeli nakancane. Yini angakasondele kuBaba uZulu ambuza ukuthi wenza ngani. Sihambe semafakatini enye ibranch enkulu.
sikuyathukuthi ko-60. Umama uZondi lapho khona nabanye befundisa abambisene nabo, yini ningasondeli kubo nibuze kwenzeka kanjani? Wahlala nje wena unabantu abawu-10, warelaxa nje unabantu abawu-25, warelaxa nje unabantu abawu-30, warelaxa nje unabantu abawu-40. Conke uma bewu-40 baningi. Hayi kahleni bakithi, thatha i-trip uhambe wenze i-appointment yohlala phansi uphuze itiye nomfundisi akutshela ukuthi yini le ayenzayo wena ongayenzi. Cha, uzokutshela yena into ayenzayo wena usuyabona nakho la ngishoda khona, nakho la ngishoda khona, nakho la ngishoda khona. Nani-ke eninombolo ey'nkulu, uma kuwukuthi ubungaboni ukuthi wenzeni ziyazenzekela, hhayi awuthandaze ubuze uNkulunkulu, uzokutshela yini lo yenzayo wena ongazi ukuthi iyona. Buza uNkulunkulu, yini lena oyenzayo, ngoba ikhona lento uNkulunkulu akwenzisa yona bese inombolo ziyaphezulu. Asikwenzi vele ngokwazi kwethu nokuthanda kwethu nokuhlakanipha kwethu, no. Ngikutshela imfihlakalo ngikutshela imfihlakalo emhlanganweni wethu la wabefundisi. Ngicabanga ukuthi beku-last year ngaba ofarisha ngathi mina befundisi bami, akuhle ukuthi sithi sindawonye siwumzimba owodwa wabafundisi bala, kodwa singafani singalingani. Akuhle lokho. Yebo ngeke silingane exactly, kodwa kudala yini singafani? Ngiyasuggesta mina befundisi ukuthi njalo ngomhlangano masihlangana nje akube nomuntu oyedwa, umfundisi oyedwa akhulume ngaye ukuthi aze afike la ekhona wenzeni, sifunde kwabanye, omunye komunye, omunye komunye. Kwathiwa izwi lelashayelwa izandla, kodwa kuzibe namhlanje alikaze lenzeke, alikaze lenzeke. Umona-ke loyo, alikaze lenzeke. Ngisho kukhona abangithinta ngasese asebeqala ukubona ithelo indirectly. Kahle hle ngangifisa mina ukuthi ngibasherele, ngibatshele ukuthi ngize ngibe la ngenzani. Akukho okuyimfihlo engikwenzayo bazalwane. Ngiyazila ukudla every week, ngiyalifunda iBhayibheli every week ngaphandle kokulifunda la nginane enkonzweni. Ngiyathandaza ngoba ukuzila ukudla khona ukuthi uzila ukudla ungathandazi. Ngiyathandaza, ngiyazingcwelisa. Yabona umfundisi ozingcwelisayo uNkulunkulu ukhuluma naye noma yinini noma kanjani, ayikho imfihlo lapho. So ngangifuna ukubatshela kwi-platform evulelekile, hayi abazange bakuvumela phezulu lapho ukuthi ba-influence-ana, abazange besakuthatha. So-ke mina ngizoni-encourage nani nini enamabhrentshi amancane, wena onabantu abancane, awuchithe imali yakho wenze i-appointment uhambe kwamfundisi omunye. Uma kukubiza ukuthi ulale ufike ulale, ufike ngoLwesihlanu uhlale ngoMgqibelo nixoxe, ushiye umuntu ngesonto uye enkonzweni khona bese uyaphuma ntambama, khona umuntu omshiyile ebhrentshini ozokubambela. Usuke ntambama noma ngakusasa ugibele uma ungenamoto ubuyele ekhaya, kodwa khona izinto ozoyithola. Anisushiyana kangaka bafowethu nisentabeni nonke engathi khona ufihlile okunye. Ibhrentshi eno-8 bekhona ibhrentshi enabantu ababili. Kulezi nyangana khona umfundisi waripota umuntu oyedwa, aripota umuntu oyedwa omdala, futhi wenzathi kube umuntu oyedwa nje phaqa. Ngiqake mthi uzibala yena noma usho ukuthi ufike wamashumayeza umuntu oyedwa. Nginga-understand kwenzeka kanjani lokho, kodwa kukhona. Ngisho la entabeni mina, angisho kwelinye ibandla engalazi, ngisho la entabeni kukhona. Ngigcine ngalokho okubuhlungu bafowethu. Ngicelile kubefundisi, ngathi ngithumele intercession Sunday, ngicela kube yilona loyo mfundisi angibhalele athi uJesu Kristu inkosi, ngiyitholile intercession phela. Uyazi ukuthi out of 30 branches bawu-16 abangiphendulile, only 16, u-14 awuzange. Mangithandaza ukuthi uNkulunkulu ingoba bayilaleli inkonzo zakho.
bengifuna ukuthi bavele wazi khona abantu abangayilaleli. Uthi kwami umbuzo, uma umfundisi engayilaleli inkonzo zami, mayishumayela phela ushumayela ngalomoya, kusho ukuthi nabazalwane bakhe abazukuzilalela inkonzo zami. Zala ikhalizo. Ngoba yena eyikhanda akazilaleli. Wathi uNkulunkulu bengikhombisa ukuthi abalaleli izinkonzo bengabaholi bama-branch abazi ukuthi kwenzakalani entabeni. A simple thing engiyibuzile ngayicela ayibayilethwa. Noma isiphi izathu osibekile mntaka baba, sengikhulumile nabo bangiphendula, sengibatshela ngathi benginike i-report, ngacomplaina, ngakhala, baxolisile, abanye bathule, abanye abasho lutho. Abanye abayazi namanje lento le ukuthi yini ngoba ngishongo ukuthi yini. Kodwa ekugcineni kwakho konke sengiyabazi abayilalela inkonzo, sengiyabazi abangazilaleli. Injalo nje lento. Uma usentabeni, uphethwe entabeni, uthanda, kufanele uwazi ukuthi kwenzakalani ekhaya elikhulu. Kufanele uwazi ukuthi umholi wakho kuphethe umniko uNkulunkulu wenzani. Ngale kwalokho akuyena umholi wakho, thatha amasaka akho uphuma uhambe entabeni. Ayihamba nje entabeni, usishayise ngomoya. Ngoba nje angithandi ukusebenza ngathi ngisebenza nezingane ezincane lokulandelana nabantu. Angifuni ukulandelana nani. Akuwona wami lo msebenzi kaNkulunkulu. So mako kaNkulunkulu umsebenzi asuwenzeni akho umuntu ufuna alandele omunye. Kodwa uma ungathandi ngoba akekho ophoqiwe, valelisa uhambe entabeni. Ngikunikeza isibusiso uhambe kahle. Hayi njengalabo abavele bahambe nje. Abasitholi isibusiso, ngeke balungelwe lutho nalapho beya khona. Wena valelisa kahle uhambe. Baba uNsibande ngiyabonga, ngiyahluleka ukuphatha wena. Bese ngitshela ukuthi hayi bungaphethwe yimini, buphethwe inkosi yamakhosi. Ayiyona futhi ekuphethe ngoba iyona engitshelayo. Ithi hayi bengifuna ukukubonisa ukuthi abazilaleli inkonzo zakho. Hayi-ke bengidlula-ke lapho. Sekubani 17 minutes inkonzo ayiseka isangenile. 17 minutes. Kodwa-ke sikhuluma into enevelu. Bafowethu lalelani inkonzo. Uma ungathandi, thatha amasaka akho uhambe ubone indlela owangena ngayo umfundisi wami. Ngifuna ukusala namasosha mina azi ukuthi afunani. Afuna ukuyezulwini sibambisane emsebenzini kaNkulunkulu kwaphela nje. Ilokho engicelayo ngifuna amasosha. So-ke ngithemba ukuthi-ke izwakele, ikhulumeke kahle, nokuthi-ke ngicela uvakashela abanye abefundisi uyoza ukuthi bona benza ngani. Yini yona le bena abayenzayo? Kwenzeka kanjani? Ikhulu enye ibranch, enye ibe ncane, enye yehla ikhulu nokukhulu iyahla iyancipha nje ishona phansi bayehla abantu. Yini oyenzayo wrong? Yini oyenzayo? Hayi-ke sekuyangiphoqa ukuthi ngithandaze. Futhi inkonzo yanamhlanje ibinje nami angazi-ke bengathi izoba nje bengakuplanile kodwa-ke isinjalo-ke. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. UJesu Kristu uyinkosi. Noma kunje noma kukhulunywe kanje kodwa uyinkosi. Siyakhana bafowethu, kufanele sakhane. Ngathi ngizovula i-WhatsApp group yabefundisi. Ngenxa yesikhathi ngiyahluleka ukuyivula. Mhlambe ufuna ngicela omunye umuntu ozongivulela ngoba ngase ngiqoqela inamba nganazo umahlonzi ufike ngivule. Lento engiyikhulumile ngazi ufuna ngikukhulume egroupini. Kodwa futhi kolunye uhlangothi ngiyikhulume kahle la. Khona abazalwane bakho bezokwazi ukuthi bahlaleleni bengaletha abantu. Bayazi bona. Okubabuza. Bazalwane nginiphethe kanjani? Yini nabo abancane nangakhulu anibalethe ngani abantu? Wena uhlaleleni ungaphumi uyenza imikhuleko kwabanye abantu njengomholi. Akushonwa yini ngakini? Yini ungahambi uyokuthandaza? Kushoniwe lapha ayikho umuntu wakwaXoshwa. Akulona ilunga la kodwa uhambe ufike wenza umkhuleko. Bayasebenza abanye abefundisi abephumuli. Kugula umuntu bahamba bombona esibhedlela. Wena uhlezi unethezekile. Kanti abantu bazoyikhulela. Abakwazi ukuyikhulela. Ayike nokho ngiyabonga inkonzo isihambe kanjalo. Ake sikhuleni bafowethu sibambisaneni, sikhuleke sibambane. Kube mnandi sephambili. Kodwa labo abayizwa ukuthi ucu aluhlangane. Hayi phela uma lingahlangani bafowethu sibadala asuba namahloni umuntu. Phumela obala nje uvalelise uhambe.
ungahambi njengabanye abangavalelisanga. Kodwa futhi mawuthanda nawe futhi ungavalelisi, it's fine with me. Mina ngifihliwe mina. Hey kade sazinginetha, ngifihliwe. Ubuhlungu angisabuzwa. Siyambonga uNkulunkulu ake sithandaze. Baba, egameni likaJesu, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Ubuwazi wena uthi inkonzo izoba yilelu hlobo. Ngiyabakhulekela Nkosi abafowethu nodadewethu, nginikeze bona ukuthi sisebenze nabo kulomsebenzi. Ngiyabakhulekela uNkulunkulu wami, ngiyacela ukuthi ubasize. Ngiyacela Nkosi Jesu, ngikholelwa ukuthi lona loyo waluza ubizo okuphela okusela ukuthi umuntu akhuthalele ukuthi akwenze ukubizwa kwakhe kuqiniseke. Basizeke uNkulunkulu wethu, ngiyacela. Balekelele uNkulunkulu wami kanye nabazalwana abasebenza nabo. Babalekelele, balekelelane bonke. Sengishumayele kaningi Nkosi ukuthi akekho ngcono kunomunye. Phambi kwakho siyafana, umfundisi, umzalwane. Kungenjalo umfundisi yena omncane, umzalwane mkhulu. Sisizeke uNkulunkulu wethu, siwaphathe lama branch ngendlela efanele ngoba sisazoma phambi kobuso bakho. Sisazobuzwa, kusazofanele siphendule. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lukufanele, udumo lungolwakho. Izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Isihloko engizosinika lenkonzo ubunye. Ubunye bafowethu, ibona ubungekho. Mangingakwazi ukuxoxa nomuza wethu angitshela ukuthi wenza kanjani, kusho ukuthi asimunye. Ngikhulekela ubunyeka ke sibe nobunye bafowethu entabeni. Singashiyani, amazinyo omuntu awashiyani kakhulu. Yebo khona amafushane khona amade, kodwa awashiyani kakhulu. So ake sikhulekele ubunye. Ngigcine ngalokhu. Ngase ngiyekile ukunibhora ngenombolo. Bafowethu kunenombolo ezingezinhle la. Ezingezinhle ngendlela ebuhlungu edabukisayo. Kodwa futhi thina singayilungisa zibiza thina. Mhla ka-8, that was Monday, mhla ka-8 Monday. Ekhaya lezwi ngeweekend kuphuma abantu abawu69 ophumile. Laba bangenile bancane kwashoda 48. Usungasubtract ukuthi 69 minus 48 kuzokutshela ukuthi bangakanani abantu. Mangibuka roughly yini lo kufanele u21. Ngicabanga ukuthi u21 babe u21 abantu abalethiwe kwashoda 48. So saba nesurplus sadlula kasezala. Mhla ka9, which is today, kusukela izolo kuze kube namhlanje, abantu abaphumile bawu64. Kwase kushoda 28 kuhlangana nalo waya. Bebe baningi abantu bebelethiwe. Kodwa ngenxa ukuthi sinalo yamgodi ka48 sesisele kwashoda 28 ku64 ophumile. Bayaphuma ke abantu kunabangenayo, baningi kakhulu abaphumayo. Ngakho ke ngiyacela nini namakhono okulanda abantu, landana abantu. Okugcina ngifuna ukugcizelela ukuthi yazi manje ukubeke nje engqondweni ukuthi mangibhala imessage manje kungaba inhlanhla ngithola impendulo ngakusasa. Amathuba amaningi athi impendulo uzoyithola namhlanje ngolwesibili, impendulo uzoyithola ngolesine. Uma ubhala namhlanje ubuzo okubuzayo uzoyithola ngolesine impendulo. Indlela igroup esinkulu ngayo nangendlela umsebenzi omningi ngayo. Futhi sengubonile ukuthi ngeke usashintsha, ngeke usehla, usumningi nje ngoba kufanele igroup inkulu. So asikwamukeleke manje ngeke ushintshe ekseni uyilindele impendulo ekseni ntambama ngalelo langa. Yazi ukuthi unenhlanhla mawushintsho namhlanje ngolesibili impendulo ayithola ngolesithathu. Ngicela nikwazi nje lokho. Angeke futhi kushintshe manje. Uma kuyoshintsha uNkulunkulu uyokushintsha ngendlela yakhe, uyazi ukushintsha kanjani. Kodwa njengamanje kumile nje yazi ukuthi ayisekho into ephuthumayo. Ingakho saninikeza imkhuleko ekhona, nisebenziseni. Ngiyamangala kusekhona abantu abathi bacela umkhuleko. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa ke noma kwenzeka ke
uyabona ukuthi umuntu acela umkhuleko namhlanje ngoLwesibili aza uthole ngoLwesine. That is not fair. So ke befundisana abantu enibalethayo, nibanike imkhuleko uma uthi niyabanika noma nibatshela ukuthi kunemkhuleko abayicele, ngoba indaba yokuthi uzokhulekelwa ngaleso sikhathi engathi kuzoba into ye-past. Ingakho uNkulunkulu enza sure ukuthi yonke imkhuleko yethu yaphendulwa le esayinikwayo. Ingakho uNkulunkulu enza sure, ngazi noma niyabulalela nofakazi, khona abantu abangasasho noRoma 10 noma yini, avela athi umuntu phezu komunye uJesu Kristu inkosi, avela asinde umuntu, asinde kungathandaziwe, kodwa kuwumthandazo nakho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Angazi noma niyabona uNkulunkulu izwi uyalikhuphula. Njengoba uSathane elikhuphula kakhulu uNkulunkulu. So sekunesidingo nje sokuthi uvele uthi uJesu Kristu inkosi, asinde umuntu esifweni aphethwe yisona. So ke manje makusekho umuntu othi ngicela umkhuleko noJesu Kristu inkosi, noRoma 10, nomkhuleko kaMay 18, umkhuleko ka11 June, umkhuleko ka18 July, hayi bafowethu. Bengifisa ukugcizelela lokho, asibambeke lapho sazi ukuthi ubukhulu begroup budala ukuthi ama-messages ethu adelay. Akukhona mina engikuthandayo, ngiyavuka njengoba ade ngivuka, ngisebenza ngendlela emangalisayo, kodwa ke akukho futhi engizokwenza ngoba ngiyabuka njengamanje kusekhona ama-message. Ake ngithi nje njengamanje kule phone le 083 okuthunyelwa yonke into, ama-messages over 100. Kukhona wayizolo nawanamhlanje se-half day makuyimanje, khona nawayizolo amaningi. Bese kuba la kungeniswa khona abantu. Ngime ngama la ngime khona, bese khona abantu okufanele ngabe ngiyabafaka ekseni. So isimo sithanda ukuba nzima, kodwa uNkulunkulu wami uyangisiza, ngiyamanage. Ngithi angibekele isithombe khona nizokwazi ukuthi kunzima kangakanani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyanithanda nonke emakhaya. Sesikhulekile sathandaza ubaba uNsibande yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.